We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Umama wakamakhelwane waphendula umama wethu umkhovu wakhe. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi wala ekhaya. Ingane yakamakhelwane yabona isithombe sikamama wami osowashona yathi, "Nangu lo gogo ohlala ku-wardrobe kagogo wami ekhaya." Umama wami washona ngo-2008 ezala umagcina wakhe. Umama wayehlezi engumuntu okhala ngekhanda njalo ntambama. Sasizitshela ukuthi uhlushwa yisisu njengoba ekhulelwe. Kuthe esenezinyanga eziyi-8 ekhulele baqala esibhedlela bathi ingane ihlezi endaweni ebucayi kuzomele aye esibhedlela bayomsika singakafiki isikhathi sakhe. Azangeke abe nenkinga umama wenza njengokusho kwabodokotela. Walungisa-ke imithwalo yakhe washona khona. Wafike walala usuku lokuqala bamucheka bethi yonke into ihamba kahle. Kwathi ngosuku lwesibili sebethi bayomuhlinza umama bamfica esethule. Ngenhlanhla-ke bakwazi ukukhipha ingane yaphila ngoba wayesanda kushona. Safonelwa-ke kwathiwa masiphuthume esibhedlela okuyilapho esabuya nengane nesikhwama umama esengasekho. Sathi singena ekhaya safica lo mama wakamakhelwane ethi kudala esilindile ufuna ukubona umuntu omusha. Nakhona besingamazisanga ukuthi sizoya esibhedlela. Asibanga nankinga futhi ngalokho njengoba sasingakaze simsole ngalutho, futhi sasisezinhlungwini zokushiywa ngumama. Wayithatha-ke ingane wasebuza umama zehla izinyembezi kithi. Wathi uyaxolisa ngokubuza wasinikeza ingane waphuma wahamba. Enziwa-ke amalungiselelo okungcwaba umama. Ngosuku lomngcwabo lo makhelwane wayephithizela kakhulu esiza labogogo abahlala nesidumbu endlini. Emveni komngcwabo satshelwa ngomunye ugogo owayesendlini ethi, "Lo mama wakamakhelwane wathatha isigqoko sikamama ngenkathi sekulungiselwa izimpahla zakhe azohamba nazo egodini. Kwathi uma ebuzwa ukuthi usithathelani, wathi wayembolekile ngesakhe. Kwasiphatha kabuhlungu lokho kodwa akukho-ke esasingakwenza ngoba sasingenaye umkhulumeli omdala. Ihambe-ke iminyaka siziphilela kanzima ebusuku kunezinto ezihamba othayeleni sesize sazijwayela. Kuthe ngelinye ilanga ingane engumzukulu wakhe lo mama ena-6 weminyaka ingene endlini. Ekhaya-ke obondeni kunesithombe sikamama esikhulu. Uma ungena nje emnyango ubona sona. Ingene-ke lengane imane ime eside isikhathi ibuka isithombe sikamama bese ithi, "Hawu nangu lo gogo ohlala ku-wardrobe wakagogo wami lapha ekhaya." Isidide-ke lenkulumo yalengane sisondele sithi nakhu ingane ikhuluma into ejulile incane kangaka. Siyibuze-ke ukuthi uthini mkhulu senzela ingasabi izokhuluma ikhululeke. Ithi ingane lo gogo ulaphana ku-wardrobe kagogo endlini uhlezi evalelwe njalo. Ngizizwe ngishiselwa ngizibambe. Ngiyibuze-ke ukuthi wenzani lo gogo ku-wardrobe. Ithi ingane uncelisa ezinye ingane lapha. Ebese iyaphuma-ke lengane iyodlala. Sisale sibuzana ngalento eshiwo yile ngane ukuthi ngabe iyiqiniso yini. Kodwa ingakhuluma into ejule kangaka ngomama wethu futhi ayimazi. Ibingeke imsukele kushuthi lo mama waganga ngomama wethu. Ingane-ke isiyazidlalela isikhohliwe nokuthi kukhona eke yakusho. Thina sekuvuke amanxeba siyabuzana nje ukuthi sizokwenza njani ngempela.
Umfowethu-ke ongelamayo athi asike siye kwababonayo kusasa, sike siyozwa ngalento ekhulunywa ile ngane, ngoba vele angeke sikwazi nokuya kwalomama ngoba asimjwayele futhi siyamsaba. Silale-ke singalele sidliwa ilento eshiwo yile ngane. Ukusa kwabonwa yithi sibheke kwasigoloza isangoma esingashayi eceleni. Safika ngo-6 ekuseni samfica esesilindele esangweni wathi, kumele sigeze esangweni ngoba sinefu elimnyama. Sageza-ke sangena waqala wachitha amathambo wabhonga kakhulu ethi, naze nathwala kanzima zingane zami iminyaka engaka nihlushwa ngezilwane nemikhovu egcwele igceke. Nithi umama wenu washona. Sibukane emehlweni sivume sithi yebo. Enikine ikhanda ethi, lo mama ongumakhelwane wenu uyenza kanjani into ebuhlungu kangaka kodwa? Esho ewaqala phansi amathambo ewahlanganisa ebuye ewachithe ethi, umama wenu nangu lana kulomuzi ongenhla kwenu uvalelwe ku-odrobhu. Ngiyabona nje izolo umzukulu wakhe uke wayisho lento kini. Ubengazenzi ubesetshenziswa ngamadlozi enu. Sicwebe izinyembezi ethi, iminyaka emingaka umama wenu engumkhovu esetshenziswa kanzima kangaka. Akatholi manzi, akatholi kudla, ugadiswa izingane ezashona zizincane ezincelise. Zehle izinyembezi kithi ethi lo baba, into okumele siyenze njengamanje ukuqinisa igceke lenu ngoba sekuyindawo yemikhovu echamela khona. Kuzomele siliqinise ukuze izilwane zingasakhoni ukungena. Aqale ngokusiqinisa-ke lo mkhulu esigeze esigqumise esiphalazise esigcabe sonke. Maqeda wathi kuzomele afike ekhaya ebusuku ngabo-8 azoqala umsebenzi. Okwamanje singabuyela ekhaya ntambama size sizomlanda. Sigoduke-ke uma sifika ekhaya sithole lo mama esesangweni ekhaya ethi akungeneki lana kunini emile. Sizithulele nje simane sithi ukusondela ngakuye ngoba sifuna ukungena. Aqhashe emekude nathi ethi siyavutha thina ayibaleke abuyele kwakhe. Sizithulele nalapho sifika senze okumbalwa esikuyalelwe yile nyanga ekhaya. Sidle-ke lishone ilanga. Sibuyeleke kusigoloza siyomlanda. Ethi uma esondela nje ngasekhaya ethi, nihlala kanjani nemikhovu egcwele igceke lonke? Nayi iyaphithiza iholwa nangumama wenu. Eme esangweni ashunqise embe afake umuthi. Ame nje into engenza 5 minutes ngaphandle ebhonge ethi, ziyalwa izilwane lana kunzima kodwa namuhla elamanqamu. Esho engena nomkhonto awuhlome egcekeni sizwe umsindo wezinto ezikhalayo endlini thina sesime naye lo mkhulu. Ethi khululekani bantabami kunzima lana kodwa zibhekene nomunye umuntu. Ziyalwa azifuni ukuhamba. Sikhuleke-ke ngey'nhliziyo. Nangempela-ke aqinise umuzi angene nasendlini achele aqede ethi, kusasa kunomama ozofika lana ezozikhulumela ningamlwisi nizithulele uzobe engazenzi. Ethi-ke useqedile ngegceke useyahamba sibongeke sithi somkhokhela kancane kancane ngoba kwakubheda vele. Ahambeke umkhulu silale ubuthongo obumnandi ngalolo suku kungekho ngisho imiyane esihluphayo endlini. Sithe sisalele ngo-5 sezwa inokhi yomuntu okhalayo ngaphandle uma sivula yilo mama wakamakhelwane. Sivukeke sonke sisho isililo kulo mama ethi, ngiyaxolisa zingane zikaMasibanibani ngixoleleni. Ngimbuyisile umama wenu. Uyangishaya uthi angimbuyise kwakhe.
Lapho sithule nje siyambuka esho njalo, uthe esuka lapho, wakhipha umoya ebeleni ewubeka phansi ethi nangu umama wenu ngixoleleni. Sambuza ukuthi sikuxolele nje wenzeni. Wayesesho ukuthi nguye owabulala umama wethu ngenkathi eyobeletha. Ubefuna ayoncelisa izingane lezi azibulala kubantu abasuke bekhulelwe bephuphunyelwe yizisu, eyozenza imikhovu. Njengoba nomama naye wamenza umkhovu encelisa lezi zingane. Ubuhlungu esabuzwa ngalelo langa bungaphezulu bundlula lobu ngenkathi sizwa ukuthi umama usesishiyile emhlabeni. Sathi-ke kuye ungaphinde unyathele lana ekhaya, wathi uyaxolisa angeke anyathele vele sekuyashisa lana. Wakhumula izimpahla ethi siyamshisa thina. Waphuma enqunuke ebaleka, abantu bababaza into ayeyenza ngoba wayebanga umsindo. Wathi efika nje kwakhe washona lo mama, wawa ngobuso kwaba ukuthula kwakhe. Kusukela lapho-ke izinto zethu ekhaya zaqala zenzeka saphumelela. Nomama-ke sesimphupha emaphushweni ejabulile ebonga ukuthi simsizile. Ezinganeni-ke zalo mama impilo ayihambi kahle. Ezinye zibhema izidakamizwa zihlala phasi kwamabhriji. Ezinye zihleli nje azisebenzi zingomahlalela. Sebaphila lempilo esasiyiphila nathi ngenkathi umama wethu ewumkhovu kamama wabo. Kuze kube inamhlanje sisayibonga lengane eyabona umama yakhuluma ngoba sasingazi lutho ngayo yonke lento. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous usibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.